Egameni lakho Mvelinqangi onomuso nesihawu, mdali wethu, mdali wako konke okukhona okuphilayo. Egameni lakho elihle, wena nomusa onesihawu, Nkosi langa lokwahlulela, nguwe kuphela esimkhonzayo. Kuwena sicela usizo, usolele endleleni eqondile, kungabi ngeyabadukayo kumbe abayozuzula kalwakho. Sicela ukukhosela kuwe mdali wezulu nomhlaba, ukugwema usathane oqale kusiwe kulesi sizwe, kulelizwe, kulomhlaba wonke. Sicela ukukhosela kuwe menzi wako konke okuphilayo. Sesikhona ekuseni idwala lensindiso yethu. Sibonga ukuvuka, sibonga ithuba, sibonga ukulibona. Siyacela uNkulunkulu wethu kuko konke okungaveli kuwe kungasondeli kuthina, kepha kuhlale amazwi akho, kuhlale uNkulunkulu wethu okukhuluma kithi insuku zonke, ivuselelo nembeza bethu. Senze lokho kufanelekile ngesikhathi esifanelekile. Nqanda uNkulunkulu namandla onke imilomo yethu, sikhulume ngendlela wena ofisa sikhulume ngayo. Nqanda izinyawo zethu mdali wezulu nomhlaba, sihambe ezindaweni ezifanelekile, singatholakali seseyindaweni wena obungasilindelanga kuzona. Sicela ukwenza intando yakho ngekhathi zonke, mondli wemihlaba yonke. Sicela ukuzwa izwi lakho, mondli wemihlaba yonke. Sicela usifundise ukulalela, vula izindlebe zethu sikwazi ukuzwa wena mawukhuluma, uNkulunkulu namandla onke. Siphe amehlo akamoya, uNkulunkulu oyingcwele, wavuselele Nkosi eyingcwele, wahlanze ukuze sikwazi uNkulunkulu oyingcwele ukuhlukanisa imimoya. Sihambe siholwe umoya weqiniso, wokuthula, wothando noxolo. Egameni lakho menzi wako konke okuphilayo, siyakhuleka ekuseni, sicela ubukho bakho kule ndawo. Sisazokhuluma, sisazosherelana konke Nkosi eyingcwele osithume kona kulolu suku nesivuke nako. Sicela ubukhona bakho Nkosi, usigayide senze lokho wena ofuna sikwenze. Egameni lakhe lihle lengcwele kuze kube phakade. Amen. Hey, angibingelele ekuseni. Kubingelela kwami ekuseni kuhambisana kakhulu nentokozo yokuthi ngilibonile usuku lwanamhlanje. Kuhambisana kakhulu futhi nento ethi waphela u2023 ngokwekhalenda lamaRoma, waphela u2023 ngokwekhalenda lamaRoma. Ngiphinda lokhu ngamasibomu ngoba ukubala inyanga nokubala insuku akufani esizweni nakwizizwe nezizwe, kuhlukene. Angazi noma abantu ba-aware yini, kodwa leli khalenda sisisebenzisayo ngizofuna ukukhuluma ngalo elisetshenziswa la eSouth Africa, elokuthi yathi baba uMbhele, it's a commercial calendar, calendar lokusebenza ukuze kwazi ukuthi okay, from Monday to Friday yasebenza, Saturday yaphumula, Sunday yabo, nje kuhlukahlukana ngendlela ababiza ngayo. Kodwa mangabe uzokhuluma ngesintu ubala ngenye indlela futhi, ngoba unyaka wabantu uqala ngoSeptember, kusho mandulo, yabona. So ihamba kanjalo lento, sithi ungabala ke from September lo subiza ngoSeptember, but umandulo kahle kahle ngokwesintu ubale ukuthi mhlawumbe ngabe sesikuphi manje. Futhi ukubala kubuye futhi kuhluke, kungafani nangendlela yokuthi kube khona i-full moon, kube khona half, kube khona njani ama seasons akufani. So zonke lezo zinto zodinga ukuthi mhlambe kancane kancane siqale sizibheke, sikhulume ngazo, sizilungise olimini, sizi understand, sikwazi futhi ukuhlukanisa. Why ngiqala kuyo yonke nje lento engiqala kuyona nokuyichaza, ingenxa yokuthi silahlekelwe identity, silahlekelwe imvelaphi yethu, silahlekelwe izinto okhokho nokhokho muva kahle kahle abebengenzi ngazo. Indlela esenza ngayo manje 2024 or 2023 ihluke kakhulu, even nento esikhipha ngomlomo wethu akufani nento ababeyikhuluma. So kukhona la ekubhidane khona izinto, sathi masifunda ukusha sakhohlwa ukuthi kusukelaphi lokho okusha sikufundayo, okanye masithi kusha ikuphi okudala ebekufanele enasiqale kukona. So ngilapho inhliziyo yami lapho ezuqala unyaka. Sesiqaleke ngesiqubulo esimnandi makuqala unyaka, siqala qhuba qeda kahle. Uqala kwethu
kubalekile noma ngabe yini oyiqalayo iqale kahle, uqale futhi uyihlelelile bese uyayiqhubha. Ebaleka kakhulu kuyiqeda, ungaqali into ongeke uzuyiqeda. Now ila ekuthenini izimpande sisukaphi, ungubani mangithi ubani angibuza igama walethwa mhlawumbe abazali bakho nabo ngesimo esithizeni ngaleso sikhathi. Ngikhuluma ngawe uqobo, ubani wena, usukaphi, thini into yakho, uyakwazi konke lokho, uzala ubani, babe njani labantu abakuzala, bona bazalwa ubani, bakabani, thini into yendawo yakhona okhulele kuyona nabakhulele kuyona bona, kuhlukane kangakanani. Yonke lento ibalekile. Ngifisa nje lokhu ngitshala lento okwamanje ngoba ukuqhubeka kwethu kuzosilekelela kakhulu ekutheni understand into ethi uma wena ukhona kulomhlaba kunesizathu, khona abantu ofike ngabo, and laba abantu ofike ngabo behave ngendlela ethizeni, or bekunezinto kade bezenza, or bekunemkhuba abayiqalile mihle mimbi, but kunemkhuba abayiqalile ukwenzela ukuthi baphile ngendlela bona abafisa ukuphila ngayo. Waba khona wena, naw masukhona ngabe bakutshelile yini yonke leyo mkhuba, ngabe bakwazisile la ekhaya kwenziwa kanje, nabo ngokunjalo la besuka khona emuva kulabo ababazala okanye ababathole babalethe emhlabeni abafika ngabo, ngabe babatshela yini inqubo mgomo okanye la ekhaya impande zonke. Kunje ngokwami iqiniso lami leli engilikhulumayo, ngithi mina kunje ngoba asizazi sisuka kuphi. Hluleka ngisho ukuyichaza kwathina ukuthi hayi nginjena nje ngoba ngifuze usibanibani or waye usibanibani oyini kimina, so kusho ukuthi into enormali le. Sivumela nje abantu basitshele inoma yini ngendlela abathanda ngayo because asizazi. Yabo nje basiqala unyaka, ngizocela nje into eyodwa sisaqala nale video yokuqala konyaka ukuthi ake siqale kahle, isiqale sihle esokwazana nomdali. Ukwazana nomdali wezulu nomhlaba nakho konke okuphilayo, ukwazi wena uqobo, uzomazi nanokuthi ukuphi, uzoye kumkhombe endaweni ezinye but uzomazi, and masumazi ukuthi ukuphi kulula ukwenza izinto ngendlela efanelekile ngoba uzobuwazi ukuthi ukhona lo wenza konke kwaba khona, waziwenza nawe, and kusho kunesizathu nje bakhona wena, and khona indlela wena ekufanele uphile ngayo or behave ngayo makukhona umzali or makukhona okuyena ongaphezulu kwakho. So ihamba kanjalo into yethu. Can we just go back to the principle? Sibuyele emuva kuma basics nje baqala unyaka. Asiqaleni siyenze research. Mangabe ubungazi lutho ngicela usuqale uhlehle emuva. Lento ngizoyiphinda njalo ngoba ukuze ukwazi ukuphila ngendlela efanelekile, ukuze ukwazi ukuziqonda, ukuze ukwazi ukunderstand ezinye izinto abanye abantu abangayi-understand ngawo, ibiza lento yokuthi hamba uhlehle uye emuva, uzibuze, ubuze, ucheck. Mabe ngasekho abantu mhlambe owafika ngabe emhlabeni noma engasekho kunika ulwazi, awukucheckeke leli gama obizwa ngalo, because kahle ifanele ichazwe lento yokuthi size sinento ethi yizibongo okanye yabona ihambisana kahle lento ngoba wathi mangabe engichazela mina nobaba bamfunga, nginabantu engiye ngikhulume nabo mhlambe sikhulume yona lento ukuthi mangibuza izinto nabo banginikeza iqiniso labo nabakwaziyo, nabo futhi abasho ukuthi you can continue and research ngoba bakhona abanye mhlawumbe banolwazi olungadlula lokho. Into ebalekile ukuthi buza uthole kubantu abadala sebeka bangaphambi kwakho. Bathi uma kuqala lento yamagama nezibongo ngoba igama nje kahle kwakuthiwa awusho mebefika la kamuhle basho njalo phuma komakhaya nani ukuze bazeke ukuthi bakuphi ngoba bekuwukuthi abantu umuntu unegama, uyabona, analo lakhe bese kuthiwa ke ngalana ke awusho ke Mlisa ungowakuphi, awuzibongeli. Then bese thi mina ngumapule, ngithi angenisisa ngesibonelo ngumapule kamntwana omkhulu, kamntwana unkosinathi, umntwana unkosinathi kamntwana omkhusu, umntwana omkhusu kamntwana uqeda icala, umntwana uqeda icala kamntwana uDablamazi wesilo sakanodwengumpande. Bese kuthiwa wena uvela kwindlu okanye uvela kuleli, yabo
baye balibize kanjalo ngiyenqineke ukubiza ngoba abanye abantu babacathi inhlamba kodwa ke kukhulunywe kanjalo uvela lapho wena bese beyakwazi ukuthi ubani kuthiwa lawa akawesingisi afika ngoba kwakunzima kulabo ababesenzisa leyo nto ababenzisa abantu abadala bethu lezo zinto zokubabuza bese bebanika amagama abo abawathandayo abazoba comfortable bona ukwabiza so sebeyabaqamba nje sebeyaqamba ukuze babe namagama kuthe sekuthi ke sekuqhubeka isikhathi kwabonakala engathi into enhle ngoba Nkosi yami thina meke senziswa into ebhlungu uyahlala angazi why sithanda ukuhlala nento ebhlungu evele isiveze ubuze bethu sihlale nayo leyo nto siphile nayo leyo nto ibe yinto engathi normali kanti ayikho normali yabona nje indaba yokuthi unikwe igama omunye umuntu ngendlela yakhe indlela athanda ngayo sekuyaqhubeka ke manje sekuyinto nathi masizalwa ngoba nakho kwathi wafanele umuntu abe negama lesingisi ukuze abelungu bakwazi ukusibiza kahle okuze labo abakhuluma language enye bakwazi ukusibiza kahle I mean really leyo nto doesn't make sense to me that is why ngingazange ngalithanda igama lami lesingisi up to today kodwa ngiba nento ethi ena ulo uma wami ke noma ngabe kwayelelo ke era yokuthi babone kufanelekile basiqamba amagama esingisi wangichuzelela right ngoba mase ngilichaza kahle nalo futhi liyangichaza nami as brilliant same naleli lithi Mapule nakhona wangiqamba wa-understand nga-understand nami late ukuthi okay kukanje kanje ngiyoyichaza leyo but ngifuna ukuveza kakhulu namhlanje ukubaleka kwe-identity nokuthi asiresearcheni sizazi izinto yabona nje mangashaya manje January February usuwazi ukuthi ubani wakabani ngizobona ngokuthi usixoxe lento ubhale nawe ezinye zezinto zokuthi wena uzalo ubani wakabani uzobona mase sixoxe usubhalile ukuthi mina ngizalo umabani then bengisathi ke qeni uma ungasazi ukuthi awusazi ngempela awuku research ke ngaleli gama leli la kancane uncane ubani angithi yabo ukuze kanjani kuzobe khona uzungu nomakhoba kuze kanjani kube khona umanzini ngoba amagama abantu kahle kahle lawo angithi mase sizibongela ngabo yizibongo lezo labo bantu so mangabe singezobazi ukuthi ba obani uzungu bephila kanjani unamuphi umlando emlandweni uncwane yena njoba abanala madodana nawo asiba namadodana so isizukulwane sami leso isizukulwane ayinot isizukulwane sami isizukulwane sancane lesi thina esikusona ezabantu ababizwa njengabantu bakazungu o abakwancane nakhona nabakamakhoba kanjalo ngenza isibonelo nawe uyasazi sakini or esakho usebenzisa so kusho isizukulwane abantu laba ababephila kuyona into eyaqanja nje yacatshanga ukuthi hayi ncwane kwasukuba khona into esemoyeni yathi ncwane no amagama abantu noma abundlovu igama lomuntu noma abubani isibongo wena ozibiza ngaso ubonga ngalowo muntu lo owuzalo lwakho owumkhulu wakho owukhokho wakho obani so uma ungazi indlela beyiphila ungazi indlela bebeqhubha ngayo ungazi isivumelwano zemimoya yabo ngaleso sikhathi then kusho manje sisenkingeni mina nawe okubalekile ke let's just go back ngifuna ke maqala unyaka iviki leli ngicabanga ukuthi lesingake lesibili okanye lesibili iviki enyangeni kaJanuary kwicalendar lamaRoma asiqhubekeni ke silungise le makhosi kazi khumbulani isikhathi esiningi bekade kuthi makubongwa basebenzisa amagama nje okuthiwa khona uncwane but akaze sazi ukuthi uncwane wahlangana nobani ukuze kuphume uzungu nobani ngithi yabo ukuze kuphume amadodana akhe omabili or amathathu nomanga kulawo kodwa ibalulekile le ukuthi asikulwele ukuthi uma ngabe ukuthi bekhona angisho ukuthi sikulwele like sesizoba yabo abantu abangamakhanda basile kahle no ngisho ukuthi asikuveze sikulwele ngepeni nangephepha ukubhala ukuthi uma bekhona uncwane uhlangane nobani ukuze kuphume uMapule so lo wesifazane ubaluleke kakhulu akukwazi ukuthi sibongele ngowesilisa kuphela siyabonga power to men but lo wesifazane ubalulekile because yena wakwazi ukugcina 9 months wakwazi ukubekezelela yonke into eyenzeka esifini sakho wakwazi ukukhipha wakwazi ukuletha kulomhlaba so ibalekile uma uya futhi emlandweni uzondla ngolwazi uzothola futhi ukuthi umuntu wesifazane uyena ohlonishwa kunawo wonke umuntu okhona umuntu wesifazane wonke umuntu okhona emhlabeni umuntu obalekile umuntu wesifazane ngoba uyena owenza lo mhlaba wande uyena futhi oyenza labantu okanamhlanje ngizocela ukuthi ke simbuyele emuva
sikubone ukubaluleka kokwazana nomdali, sikubone ukubaluleka kokwazi imvelaphi yakho, iy'mpande zakho, la usuka khona, la uzalwa khona, nogogo bonke. Hlehle nje, at least uma ungazi makuhlehla wazi nje noma abantu abawu-5 makuhlehla, at least isayidini lakababa nesayidini lakamama khona okungcono, khona okuzoshintsha empilweni yakho. Asimi manje ukuthi sifuna ukulungisa izinto kodwa sikhohle ukuthi emuva, ngoba uyolokhu walungisa njalo ubone kuthamba kwesikhashana kuhle komuthi womkhuhlane, kuthamba kwesikhashana kuphinde kuvuke futhi, kuthamba kwesikhashana kuphinde kuvuke futhi. Asibiyekeni okwamanje ukublame, angisho singablame, angisho abekho abantu abenza into e-wrong, kodwa kwamanje ake sibheke ukuthi thina mhlawumbe sicontribute kangakanani ekutheni sibe labantu esiyibona njengamanje. Ukuthula makube kuwena uNkulunkulu umenzi wawo wonke okukhona okuphilayo, umdali wezulu nomhlaba, umoya weqiniso, uthando, ukuthula, uxolo, ukuhole njalo kuze kube phakade. Amen.